Sanibona ninjani? Bengicela ukunifundisa kancane about the importance yokuphahla ngaphandle kwekhaya noma ngaphandle kwegceke. Noma angiqale ngikhulume ngabantu abathi bathutshulela amadlozi. Baphanjaniselwe idalwa. Baxovelwa izinto umndeni abagcina bengakwazi ukukhuluma nesidalwa ekhaya. Abantu abathi umsamo ungcolile, umsamo awuhlambulukanga. Angiqale futhi ngikhulume ngokuthi anjani amadlozi athwebulekayo na. Ngabe wonke ayathwebuleka yini asuke esekhaya noma asuke enibhekile noma asuke ehamba nawe, because ngiyabona abantu abaningi bathi bathutshulela amadlozi bagcina bengasakwazi ukuphahla. Okungasilona iqiniso ke ukuthi amadlozi akho onke ayathwebuleka noma wasekhaya ayathwebuleka. Asiqale la, uma kungcolisa umsamo kungcola amadlozi asegcekeni, kugcola amadlozi asuke ehlezi lapho ke ekhaya egcekeni. But bese kuba khona amadlozi okungekho lula ukuthi uwathwebule, ila asuke engangenanga ekhaya noma engangeniswanga. Lawo usuwathola kolwandle, usuwathola empophomeni, usuwathola ehlane. Ingakho kwesinye isikhathi masizwa kuthiwa kumsamo ungcolile sike si-advise abantu ukuthi abahambe beyophahla ehlane, abahambe beyophahla ngaphandle, ngoba even to umsamo usungcolile ekhaya, lawa aclean ahlambulukile ayabaleka ekhaya. Mebaleka ayohlala eindaweni ezithule, ayohlala eindaweni ezihlambulukile, ayohlala ehlane, ayohlala ulwandle, ayohlala kuphi engangena ekhaya. Ila okuyiwona asuke sekuvikelile wena, asuke sekubhekile. So uma ufuna ukukhuluma nesidalo wena othi uphanjaniselwe idlozi, uguqula idlozi lakho, hamba uyophahla ngaphandle, Dark Blue uzobathola abantu bakho. Hamba uyophahla ngaphansi kwesihlahla ngaphandle, uzobathola abantu bakho abahlambulukile. So asisenzeni izinto, asilungiseni izinto abantu abadala. Ungagcini ngokuthi wena kuthiwa idlozi lingcolile, umsamo ungcolile, so awusakwazi ukwenza izinto ekhaya. Ungazenza nasolwandle izinto, ungawenza amatiye, ungawenza amalati kuphi na olwandle. Bakhona basuke benilindile laba abangangenanga kuphi na ekhaya. So abagangayo abathakathi izinyanga bathwebula bangcolisa okusegcekeni, bathwebula babhedise okusegcekeni. Lawa asuke engaphandle njengalaba enathi manifaka nini nabantu abadala bangangena ngoba bebona ukuthi ukhona umalume ogangayo, khona uanti ogangayo, khona ugogo olukuzanayo ogangayo ngesibongo noma oganga ngomsamo. Then bese bedecide ukuthi asizungena thina sohlala ngaphandle, izingane siyivikele zingaphandle. Uma ifuna ukukhuluma nathi izoya kuphi na olwandle noma izoya kuphi ehlane noma izoya kuphi na entabeni. So ngicabanga ukuthi imibuzo yabantu abaningi, ngicabanga ukuthi abantu abaningi bazosizakala ngale information engikhiphayo ukuthi ke uma ngcolisa umsamo phuma wena uyophahla ngaphandle. Mawuphahla futhi again ube nendlela yokwazi ukukhuluma nabo. Uqale uthi ubiza abahlambulukile abangangenanga lapha ekhaya, abangaguqulwanga, ababheke mina noma abavikele mina, ngoba umuntu ufika ahambe nedlozi lekhaya elomgcino wekhaya noma elomgcino wesibongo ebese hamba nedlozi elibheke yena individual. So most of the time laba bangathwebuleki abangaguqulelwa msamo ileli dlozi osuku uhamba nalo wena elibheke wena ngqo, ukuthi noma uhamba esikoleni lihamba nawe, ukuthi noma uhamba emqashweni lihamba nawe, ukuthi noma uhamba uyaphi emsebenzini lihamba nawe. Hayi lawe esibongo lawa ekhaya okusuke segangwe ngalo, kukhona leli noma logogo noma lomkhulu osuke ebheke wena onganyakazi kuwena. Ingakho uthola abanye abantu uthola ukuthi mesevakashe ekhaya, uthola ukuthi ufike manje bese kuthula yonke into, amaphupha wasaveli, akasakwazi ukuxhumana nani nengelozi yakhe. But immediately uphuma uyohlala outside, uyoqasha noma uye esikoleni, aphinda abuya amaphupha, kusuke kudalwa yinoko, udalwa ukuthi na la ekhaya aguquliwe. But kukhona leli lihlala ngaphandle elibheka wena, elikulinda ngaphandle kwegceke ukuze likwazi ukukhuluma nawe. Kodwa angeke likwazi ukukhuluma usegcekeni, angeke likwazi ukukhuluma nawe usebaleni lakini noma usemsamo noma ungaphansi komsamo wakuphi na wasekhaya. Lona selithembe wena njengomsamo, lafikela ekhanda umsamo kuphi na kuwena. So kunamadlozi ke acashe kuthina ngaphakathi angahlangene
nomndeni, angahlangene nomsamo womndeni. So zijwayeze ukuthi mawuphahla ukumemezela lo ohlala ngaphandle, lo yomthololwane, labo yobathola ey'ntabeni, labo yobathola ehlane, ukhulume nabo, ubabikele ngey'nkinga obhekene nazo, ubabikele ngey'nkinga zekhaya, ubabikele ngokufunayo. Even nje ufuna ukwenza amalata, awuzukumdinga umalume wakho ngoba uyena ogangayo, awuzukumdinga u-anti, awuzukumdinga uma, awuzukumdinga usisi ngoba uyena ogangayo kuphina emsamo. So abantu abangacindazeleki ngoba kuthiwani idlozi lingcolile, noma kuthiwa ubaba uyanqaba ukukuphahlela, umama umalume uyanqaba ukukuphahlela, wena nawe umsamo uma esewangcoliswa awomndeni noma awesibongo sakho. Uma umsamo wasekhaya usowabhediswa, kukhona laba abasuke bekulinde emalwandle kuphina ey'ntabeni isemahlane ababheke wena ongakwazi ukukhuluma nabo. So i-important-ke yokuphahla ngaphandle ileyo-ke, ukubiza u-attract laba abahlambulukile abangaguqulwanga. Noma ngabe umsamo wena ekhaya ulungile bafowethu, awufakwanga ilwane, kodwa wokuphume nje uyophahla ngaphandle ngoba awazi ukuthi ubani ongakuthanda ekhaya, awazi ukuthi ubani. Uma ke kwaba khona nje olala ecasukile nanxaphelana, alisekho vele idlozi elihlambulukile lapho, lizophuma liyohlala ngaphandle. So nawe ngisho ukuthi umoya wakho uphakeme, uzuzwa ngathi ucasukile, kade nithethisana, kade kuney'nkulumo, kade kuney'ngxabano ey'khona ekhaya, ungaphahla ekhaya ngalolo suku. Phuma uye ngaphandle, ulicele idlozi ukuthi aliphinde libuye ekhaya lizohlala. Ayikho into esensitive njengalo moya wedlozi. Ngakho abantu abasindiswe bethi umoya engcwele is so sensitive. Umoya engcwele unjengengane, once kwaba nokuxokozela akasahlale phakathi kwethu. Kanjalo nedlozi, amanye amadlozi awaxoshwa ubuthakathi, kodwa axoshwa zinkulumo, axoshwa ukungazwani kwethu emindenini, axoshwa ukungazwani kwethu ekhaya, ukuphakamiselana ikhaya, ukuphakamiselana imimoya enamazwi. Liyemka idlozi, liyanishiya kulelo khaya lihambe, bese nithi nithakathi wecha la axoshwa yini ekhaya ngoba anizwani, nibambelana amaqhubu, ebese liyanishiya idlozi kulelo khaya. Ukuze libuye seniyodinga iy'mbuzi, seniyodinga iy'nkukhu, seniyolincenga ngaphandle ukuthi ke aliphinde lingene lizozinza, lihlale livike, likhusele, liprotecte ikhaya, liphinde lilethe inina iy'nhlanhla. Part 2 is coming and is loading. Angiyibambe lapho. I hope unifundile. Commenta lapha ngezansi ukuthi ukuphi ukufundile, ikuphi ukuzwile, ikuphi la ucaciseleke khona, ikuphi la ukhanyiseleke khona. Kube kuhle kenjalo njengey'hlabathi zolwandle, kudede ubumnyama ebese kusondela ukukhanya. I am Makhosi NH, mqalazi wamadoda, umsusi wenkulumo avula kuvalo, mathe nyoka inkosi yamadlozi, umbeyo kwakhanya.